Angifuni into zami, into zami azifuna. Wangifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Mina ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami azifuna. Wangifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Mina ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami azifuna. Wangifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Ngifuna into zami azifuna. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Ngidawuzile ngodlame, ngidawuzile ngodlame, ungenza ngodlame, Uma ungenze lutho uzokwenza, ngidawuzile ngodlame, ngidawuzile ngodlame, ungenza ngodlame, uma ungenze lutho uzokwenza, ngidawuzile ngodlame, ngidawuzile ngodlame, ungenza ngodlame, uma ungenze lutho uzokwenza. Ayeyeka mina lento msizwa mfoka sazi insizwa sodwa le ziphe ezinye insizwa hawu. Mina mzukulu mfokaZulu kade kadayisa izivalo lapho abantu ngeke beze belunga basaluka baze ugezintsha phu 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 phu. Athi kunjalo ngomadoda gijima kanjalo mzukulu mfokaZulu ugogo semona lisakala amawolintshi amhlanu uthubela mahlalela zawusengela umbembebelela inkaneni athi goqela kumama wodwa sizike lesi saba ugula kwalento lephuza useduze naye gabhalazi sindaba athi tushara mungu umhlatha motoza noshengefoni engathathi sondela mkono ibhodo liyabile liyagqabha exhibeni ukhushuza komuntu esengubeni bemthinta bempotoza bemnikazi zapotoza mapotopoto umuntu epotoza into yakhe koma zamabheka zixekeza ugqiba umqubo sehla kwedolo mama wekabahlinzi ihlengezele inyembezi sawuhlinza umhlubulu zehla ngohla hlafuna umhlatho sehluhluwe usigubhu saqhiqa phezu kwekhanda lomfazi okhuthela babuza abazalwane ukuthi ibhanda umfundisi ingakuphi bayibona bayifunda ibhayibheli bayisingela mzukulu mfokaZulu inyamazana wayizingela wayibamba wayihlangabo idlela emaweni ivusa ingane aqeda yaqona yakhosela amanqe thupha ikakhokhozela yathupha iseguneni unyoni ziyazulazula phezu kwamafu yinto esichaphaza amanzi kwamhlaba lapho ewaphuza khona untombi zomhlanga umsengezi umntana emanzini laduma izulu kushona kwelanga shusha umntana musibhamu usadubule siyanqaba ayi bafana bakithi angisho kaba bafana bakithi angisho kaba kengibuze ngempela lezi ngane zabantu enidlalise bakithi ningayilobonile ngisho ukuthini kahle kahle majongo kushuthi seniyadumbana nina hayi wensizwa sibatshelele iqiniso bafana bakithi ukuthi umuntu ofuna ukuya emendeni akayiphathe kahle busa ukuvuya abathala ngedlala ngentombi asahleni bafana bakithi kulo Disemba siyobakhotha umlomo odala lo Disemba siyojabhedayiza intombazana ababangehlanga ezethu ziyazonka asenze ukuyijabhedayiza bafana bakithi soyivokorosa unjalapha Zukulu mfokaZulu ngithetshela abafana ukuthi ayibonge inkuzi engenamelusi bayibonge ingenamelusi ngempela izobonga ngubani awusubanini madoda wabonga upotsho umfoka Sikhakhane madoda enkandla wabonga uSibisi umfoka Nkosi madoda uJim Goloyi wabonga uMelusi madoda umfoka Sibiya wabonga uSithembisi umfoka Xaba wabonga uSazi umfoka Tanga wabonga inkabi endala madoda umfoka Khumalo phezulu esithethe umnikazi wezululeka awusukanini madoda isebhula mbhede maqede ngivela umesisi nyokonyoko kamehlo umbukane ngoba ngedlo kwakwethu nawe ngedlano kwakwethu wabonga injongonyoka madoda umfoka Mkhize ngqaphele egabe ngokusa phezu kwamakhanda abanye amadoda wabonga ukhanda lengulube madoda umfoka Mapha wabonga uzingela madoda umfoka Hlongwane phansi eBhekville wabonga uzinqezibandayo madoda phansi kwiDurban nayo eThekwini wabonga usitolika madoda umfoka Manandi phansi emkhambathini umfana obangazifuni wabonga umsonto umfoka Khumalo madoda wabonga umbo madoda umfoka Madlala wabonga umntegulu umfoka Mdlala awusuka ayi bafana bakithi ayibonge inkuzi enganamelusi ngempela bayibonge ingenamelusi izobonga ngubani awu wabonga ugodeshile madoda phezulu nongoma wabonga uMahlangala madoda umfoka Mavusi awusuka wabonga uMelusi madoda umfoka Buthelezi enquthu ibhola lofuthi uzoma ubanga likabi nombebe kavela kayishaya ipenalty ebholeni wabonga umbekezeli madoda umfoka Mbokazi phansi leshushu awusukanini madoda i-TFP madoda bathi yakhe hamba baya bakhubeka abanejibani waphinde ungabhonga usaveya madoda umfoka Mgubane phansi emsini awu abanye bathi usonakala awusuka. Aphinde kwabhoka madoda usifisa cula umfo kaJohnson phezulu kaNongoma hashi isigibile news yakhahlela ngokhahlela intombi kaNongoma kaMbeki. Ayi bafana, baphinde kwabhoka ubabhoka madoda umfo kaHlongane, kwabhoka umsizi umfo kaHagebe, kwabhoka usizwile madoda umfo kaHlongane, kwabhoka umbuso umfo kaHagebe. Babhonga uThembelani umfo kaMazibuko, wabhonga uNhlaka umfo kaHlongane. Babhonga uQophela umfo kaButhelezi phezulu kaNongoma, wabhonga umxolisi madoda umfo kaNgema ePitritin, wabhonga uShwelezana. Babhonga uMelusi madoda umfo kaNxele phezulu kaNongoma umfo kaJoji, wabhonga uMbethe umfo kaMyeni. Awuzabhonga kanye kanye madoda igwili zakamkhathi amasport. Babhonga uJSG madoda ugeza sebegezile phansi eThekwini awusukaneni madoda ikula lomzulu. Awabhonga ukwayisa madoda umfo kaMchunu madoda esigodini khethu sabehle dala ngayele yakini. Awu suka. Athi mzukulu mfokazulu sazi insizwa sodwa nje kanti bayaphambana. Athi wafika uzongibona amakhelwane kuyosa ngisekhaya emnyango kulo December yobe khona umnikazi wegceke. Kanti ubani umnikazi wegceke bafana bakithi uba yimi umnikazi wegceke. Waphinde wabonga usitelo madoda umfokacebe khulu phansi eshow. Wasekubonga umdleko madoda umfazi onebhamu. Bathi dubula ibe madubulane esiyasho isibhabhamu. Ah! Akulonyaka lonyaka mzukulu mfokazulu akho mfana wahlala esitulweni endlini zikhona isitulo somfana sithe ngezakhe. Linile izulu bafana bakithi kubonga ngisho ijezi inkomo yomlungu. Bese ucabanga ukuthi ungalunga kithi ngoba usaxegwa ibhluwe elikulingana nje liwusayizi wakho. Hey, ayi bafana bakithi nawenza mashibulipethu uthatha intombi yami uyayilobola uqede lapho uthi umkakho uthi ayikhipha amanamba ami efonini yayo. Izowakhipha kanjani amanamba ami efonini yayo ekubeni esekhaya? Abanye izonina njalo wethu bazulaza ayithole ukuthi impilo ingakuphi. Athi indlela yangichaza uma ngiphikelela khona nami ngoba ngenza ngigcine ngimbonile umuntu wami. Nize nimtshele umntana womuntu ukuthi ngithe ungishaya ngaphakathi ngaphandle yazenzela. Wetshani ngiyakuthanda mina ngiyavabula ngiyakhipha ngisho ungayitholanga inkomo kamama. Seyimdala wethu sibe nestu. Hey hey hey. Oh, yamuwisha. Uma ungenza udlame, Ungeke ungenze lutho uzongenzani, ngeke ungenze lutho. ngithawuzile ngodlame, Ngithawuzile ngodlame, ngithawuzile ngodlame. ngithawuzile ngodlame. Uma ungenza ngodlame, Ungeke ungenze lutho uzongenzani, ngeke ungenze lutho. ngithawuzile ngodlame.